Salmona correspondent. Viva Ngongizwe, viva. Ngivele ngizibona ishaya mshayeli kebe wababona lolu hlanya lolu bona Ati mili ngeti
Ngiyaxolisa kancane DJ wami. Ngiyanithanda neze. Ngiyanithanda neze bafowethu. Nibahle neze. Nibahle neze. Inkosi zalwaphi? Hey bafethu indaba ende lengayisho la. Ngiyanithanda neze. Yazi into engichazayo yini? Yilo shunu wami ngede ngudlala abafethu neze. Yoba inkosi ngawo futhi angithi. Ayisakhali yona shunu wamuntu la neze. Omunye nomunye akenze wakhe neze. Wethu usungiphoqile. Baba bafethu. Don't you let me see